Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu season 2 ku episode 3 sizobona usisi wodumo uFirst Wife wakacele ozoba uFirst Wife intombi into kaSibindi Msilikhwa. Guys, mina nabanye idrama sayithanda yabo egameni ledrama, egameni le-content. U-Abongwe noLwandle ngeke besinike lento esifunayo. U-Abongwe noLwandle abantwana bakaMacele abakule TV show. So uSibindi mayezo introduce uCele omunye owuMacele uLwandle noAbo qala abazoba mhlambe uneasy or uncomfortable ngayo yonke lento, kodwa ngoba uAbo noLwandle bahamba shame bathu humble for le reaction esifunayo thina esihlebayo, uyabo. So kungcono kupossible ukuthi beforce uMacele angene la quick fast uMacele because uzoshintsha ubuso uMacele and uMacele sifune lakhe side. Hayi la uAbo usothi like angazi ukuthi sengifile kanjani ngayo yonke lento. No, Abo uLwandle uzothi ubafo angazi yini le ayenza, sicela uMacele ngoba useyahlangana manje. uMacele uyahlangana this time. uMacele utsheliwe ngomshado wathi angihlangani, and leyayana ngazama ukuyi-unpack ukuthi bethi akahlangani kanjani because of 1 2 3 ayike nashona lena ke abanye ke bathi yabo, kodwa manje because Macele, another Macele usefikile, sesicela uMacele ke lo wasesipark, the first mamkhulu, the real mamkhulu, asho ukuthi like uzizwa kanjani ngalesimo, uMpumelelo leyayenzayo ithini elakhe side just for idrama. Yebo idrama lena phela ukuthi siza ukuthi uMacele okay eyakhe understanding ihamba la nala nomseleku ke baba umseleku ke shem angifuna ukukhuluma iphutha, mina angimuthembi kwinto azoyisho because uSibindi kudala emshayela ihlombe ngale behavior yakhe. Nike nizwe kunale sisho se-English ukuthi i-behavior mawuriwada i-behavior ebhedayo enganeni noma engekho right ayiyeke ingane. Ufana nokuthi ingane izokwenza into wrong ngoba uthi ingane uhleke, ingane ithatha ukuthi lokhu kuyahlekisa, kanti akuhlekisi kahle kahle. Bekufanele uhline ngaleso sikhathi, bekufanele uthethe ukuze ingane ibone ukuthi lokhu mawenza lokhu kuba wrong. So baba uMseleku ngimbeka lapho because ngimbona mentor kuyona yonke lento, role model. Mina ngifuna i-reaction yaMacele neyaMayeni, noma ngabe kusengaba yi-extra ke kuleyo mangwabe sengaba ke bangamcuphisa. Angizwe umbala ke ngoba siyazi ukuthi usupportive kakhulu, so asidingi le reaction yokuba supportive. Sifuna laba abadidekile yabo Macele, Mayeni, Mangwabe besicela bejoine le chat ngokusheshsha ukuze kube nedrama. Ayisenze baya-acta vele, yabo uma be-acta aba-acte into enesiqi manje, into eshubayo akushube. Cha, sihamba emzweni we-TV show, asikwazi kuba serious njalo. Ngiyaxolisa kuzofika le video le ntombazane inomsanganyane. No baby, sihamba la kwinto ye-TV show nedrama yakhona. So ukuze ilende, yabo uma bethi izolenda, i-reaction yaMacele izolenda la, i-reaction yaMacele izosenza ukuthi sikhulume sithi hayibo yini le yenziwa uSibindi, ngoba namanje sisasho. Kodwa manje ngoba sisho sinokuthi asazi ukuthi isiZulu sithini, isinto sithini, sisakhuluma nje ukuthi hawu waze wangabacabangela abanye nemizwa yabo nama-emotions abo, kodwa lokhu kuyenzeka yini asazi. Sisamile ukuthi asazi, sicela uMacele ezohlina lana, sicela uMacele ezothatha lolu daba
ngesayidi lakhe ukuthi-ke hawu bengakulindele lokhu bangabe bengakulindele. Kuyamphoxa yini lokhu? Kusho ukuthini ngokwakhe? Siyacela nina-ke abanye enifila the same. Sizizwani lapha ku-comment section, asiceleni. Abengamshuthe-ke uMacele noma sebeqedile phela ukushutha. Sebengakwenza. Nabo masingawubanga lowo msindo bengakwenza. Sawubanga nje umsindo kaThando bamfaka uThando ngebirthday yakhe. Sizame yini? Mina ngimthuma into embi ngoba vele ishow siyayibuka. Angithi ukubona i-artist lithe laphayana ithikithi u-150 kuzobe kuperforma kuphi. Usudela ubusuku bakho wayohlala laphayana, angeke ungacomplain uma ungasenza ukuthi ucula kanjani. Asiyenzeni lento guys. Ngiyadlala mase ngiyagaxela kuthiwa ngisho into wrong. Ku-wrong yini ukuthi sizwe ukuthi uMacele uthini? Ngiyabonga i-support guys, ngiyabonga kodwa nje yabo laba bathi uMacele ilo esimdinga manje. Hayo abo bahamba abo too humble. Abo uzothi angizazi ukuthi sengizizwe kanjani. Asiyazi into eyenziwa obafo afike lapho ulwandle kodwa ubava sifuna uMacele thini. Macele uzoshintsha obusweni. Macele Macele yajika mayesejikile adlali Macele awumcingi ukuthi uhappy ngalento noma u-unhappy. Umbone ebusweni ukuthi mamkhulu. Cha siyamdinga umamkhulu guys, sanoba ngiphindaphinda into eyodwa ukuba umamkhulu lo ozobona lo Cele asitshele ukuthi uthini. Bayamazi yini uyisihlobo sabo yini konke lokho. Thank you so much for love and support. Le video ngayithatha serious. Ngiyabuye ngithanda ukuyidlalela yabo ngoba kwenzeka izinto eziphithizelayo eziningi ngosuku, ngeke sibe serious usuku lonke. Yingakho uzongithola ngesinye isikhathi nginje. Ngelinye ilanga ngibuye ngithi hayi asiqondiseni igwegweke. Ngoba nje nakhona sekukhona enye i-comment engiyidelethile. Kade ngiqeda ukusho ukuthi i-body shaming ayikho right. Hawu uyabhala usisi. Why ulwandle? Why usibinde efune abanjeni? Hayi guys please. Why singafocus ukuthi story sithini? Ukunokuthi bame kanjani, bangakanani? Hayi mina no. Ezinye izinto enzenzayo azikho right. Azikho right shame. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga ngiqede. Bye.